Anginibingelele nonke babukele emakhaya. Lo okhulumayo unyamazane insizwa kaKhoza ubhovungane uhlase athi amadoda bhodla utshwala ngiqhamuke ngibe ngibhodla umlilo. Abangaziyo bathi isikhindi sabeSuthu isikhindi esingadilikele abafana kodwa sibuye sidilikele iy'ntombi zabantu. Kanti bafowethu namhlanje njengoba wazi under ikasi podcast sambe kakhulu kanti khumbula ngihlala nginitshela behind the camera kukhona bafowethu umkosi akakathathwa. Kanti namhlanje sibizwe kakhulu bafowethu, ngisemxolise eJabulane Primary School, nginodade namhlanje. Bantu bebembiza bathi isilwane, angazi isilwane sani but isilwane sona. Ithi ayithula azazisa ubani wakabani. Mina nguSilwane wakaKhanyile, ngide esizukeni saseNyanda uFulengashi. Ngiqhamuka e-Orange Farm Extension 2, ngize la ngokumenywa kwe-camp. Yebo. Manje wedade awuxoxele ubukele uxoxele mina ukuthi i-camp le imayelana nani. Siyabona kugcwele siyashutha nathi asazi. I-camp imayelana nesiyaya. Kodwa kuneyinsizwa la kusiyaya, which is iy'nsizwa zethu ezisigadayo. Njengoba senza i-camp, senzela i-camp yokuya emhlangeni, isiyaya camp. Ngoba next week siya enkosini. I-camp enkulu yokubungaza isiyaya camp le. Ngiyabonga mfowami. Hayibo, uthi ikhempu kaSiyaya kuneyinsizwa, iy'nsizwa abafowethu abababhekile. Mamela, manje Silwane, awuxoxe ngawe leli gama likaSilwane liphumaphi? USilwane ngaliphupha leli gama, ngalipha abaphansi ngenxa yokuthi indlela engigida ngayo ngiyisilwane esithize mhlawumbe, uyabona. So njengoba bathi isilwane kuvuka usinga kimi, you understand? Yebo, uSilwane ngithathe lapho. Isilwane ayithi uyamuza ukuthi ulithathaphi le gama. Ungangibuzi ulithathaphi. Mamela, sekazoshift. Uthe ugida kwinyanda umfulo ngakhe. Yebo bhuti. Manje tshela mina-ke masifaka le video khona uzokubona ugida bese ayakuthanda athi uyakulandela, ukulandela kanjani? Awumtshele ukuthi uzokulandela kanjani agide nawe. Ma ungilandela ku-Facebook, ngiqala ku-Facebook uzothi Ntokozo Ntokzini Nono, bese ku-TikTok uzothi Nto K uthi 242. Awuphinde futhi, phinda futhi. Ku-Facebook uzothi Ntokozo Ntokzini Nono, bese ku-TikTok uzothi Nto K 412. Mamela, uyamuzwa uthe Orange Farm Extension 2. Bana nengoma. Yes, nengoma ilitshe lemfulongashi. Yes, we have. So word of the night and for the day. Word of the night ukuthi like kumele sibambe into yesiko siqinise ngokwanele singayehlisi ngoba isiko ilona elisiphethe futhi elosakha. Mamela, bewumzwile uSilwane uthe unto K unto K kodwa kunabo ntontonto. Mamela, uthi word of the night yibambe lento ungayidedeli. Yimina wakho nami ngowami while sisakulandela abanye phansi emxolisi.